Ukufakwa kwamadolo okwenziwa ngama-robot sekudume kakhulu muva nje, besinokungabaza phambilini, kodwa uma sibheka imiphumela yeminyaka emine, hawu, yathathwa yaphumelela kakhulu. Isizathu esiyinhloko ukuthi ukunemba kubalulekile ekuphumeleleni kokufakwa kwamadolo ngama-robot. Siyakwazi ukufaka i-implant lapho idingeka khona futhi sibuyise ukuhleleka kwedolo kwasekuqaleni. Senza ukusika okuncane, sivule kancane, siphazamise izicubu ezithambile kancane ukuze izinhlungu emva kokuhlinzwa zibe zincane futhi ukululama kube ngokushesha. Sibavumela ukuthi bahambe ngalolo suku olufanayo bese bephuma esibhedlela ngosuku olulandelayo. Yingakho sekudume kakhulu ngoba akubuhlungu kakhulu futhi i-implant ihlala isikhathi eside.